Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership, sokubhekela laphaya kwezemnyama amabhakabhaka. I-Orlando Pirates-ke eyingena njengamanje ekuthiwa-ke i-Orlando Pirates nomdlali wayo embolekise kwi-Orbit College uMonapule Saleng. Uhamba nje uMonapule Saleng Orlando Pirates engathi kwakuney'nkinga between yena ne-management ye-Orlando Pirates. Abayithamundayo bathi-ke kungenxa yokuthi uMonapule Saleng wayikhala ngeholo lakhe ukuthi-ke lincane kwi-Orlando Pirates. Then i-Orlando Pirates ibe isidecide ukuthi-ke ingamdlalisi isikhathi eside nokhokwe after ingxoxo kwaphunywa-ke nesisombululo sokuthi-ke abolekiswe kwi-Orbit College kuze kuphele-ke le season. Okuvela njengamanje kuthiwa-ke uMonapule Saleng osukwini-ke lwayizolo ngoMsombuluko ethiwa-ke ubevakashele ama-ofisi e-management ye-Orlando Pirates esinganayo isho ukuthi ngabe bekukhulunywa ngani, kodwa-ke abayithamundayo bathi-ke i-Orlando Pirates engathi isiyilungisile i-issue between yona noMonapule Saleng. Kuthiwa-ke uMonapule Saleng engase-ke abuye kuyona-ke i-Orlando Pirates njengoba-ke siya kwisikhathi-ke sewindi lama-transfers. Iyona update engiphethe-ke njengamanje. Like ivideo, usubscribe kuyona-ke i-channel, mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.